Sanibonani. Yabona enye into ekufuneka siyenze masenzisa i-career guidance ey'nganeni zethu ukuthi before uyoba yi-solution eGoli, before uyoba yi-solution phesheya, kudinga ube yi-solution ngakini la uhlala khona. Yini into exake umphakathi wangakini? Lezi zinto umphakathi wangakini obhedlisha ngazo ila ma-solution wena ofuneka uwalethe. Ngiyazi ukuthi-ke practical akukho lula ngoba umprofethi ngakubo akanikezwa indawo. Kukhona abazothi ubani, ngicabanga ukuthi ubani, kodwa the truth is ngingasakhulumi-ke nje nomphakathi wangakini, sengikhuluma nje ngey'nkinga zabantu abamnyama. Ama-solution, ama-career ekufuneke siwathathe ancike ey'nkingeni, uhlobo lwey'nkinga esinazo. Yini